see them that I don't know. I'm just saying this is. Hey, speaking about babies, man, crazy thing I heard this week. I don't know who told me, but someone in Botswana told me, and they very close to ngokosazana Daughter. Apparently, that's not who's the guy? Sir Trill's kid. It's Master KG's kid, bro. I kid you not, bro. I kid you not. I kid you not. Serious. She was a surrogate. Rumor. For what? Surrogate for Master KG. Okay, I know. It's fine. It's a rumor. That's what I heard, dog. Yeah, it's a rumor. Yeah, allegedly. Yeah, allegedly. Please, I kid you not, bro. So what? Was that what led to the breakup then? I think so. But she was announcing that she's not with Sir Trill or Master KG. So, yeah, but she didn't say anything about the baby. Yeah. Yeah. Oh, okay. Yeah. I must be sleeping with him. Disgusting ? Right? We have families at home like you that watch these things. As for my relationship with Sir Trill, was never a secret but private, even before you even knew me. You see, it is explaining myself. I see people trying to devalue me because trashing is easy and gets more attention than appreciating. Bullshit, man. What do you mean saying bullshit? Come on now. Why is she doing the victim card, bro? This thing is simple. Yeah. This thing is simple. Okay. If I'm lying, sue me. Done. Sue me. And I would love it if she sues me, because then we'll know who the real father is. She'd have to prove it in the court of law. Guys. Now she's playing the victim card. Female or fuck out of here, man. So, Onuti, she will sue me if I'm lying, dog. Yeah, that makes sense. But what's it alleged? But wait, Mac. What's it? Okay, because you said someone told you. Yes. So obviously it's an alleged thing. Like you just found out from someone close, from a credible source, whatever is said. A credible source from Sir Trill's camp. And if you remember last week's episode, we were talking about why Sir Trill went MIA for a while. And he was saying he was giving young Stan time to shine. Yeah, he said he was still, And we called out bullshit on it. He said, no, the real reason is because apparently 1, 2, 3. Yeah. Shit. It wasn't even about it. And what I'm saying is, if I was like, sue me. Don't play this victim card shit. So if she doesn't sue you, it's the truth. No, I'm just saying. Yeah. I'm just saying. It's defamation, right? Yeah. So just say, hey, here's the blood test or DNA. Danko. Blood test. And another thing, I hate it when celebrities, when we speak nice about them, they say nothing. You always say nice stuff about her. Oh, yeah. And then when we say something that's not nice for them, then we are doing it for views. I don't like that bullshit. Because we could just come here and say, Henda, we'll get views. And their show ends. We don't need to say shit for views. And if I did shit for views, bro, there's a lot of files I could drop for views. You got files, man? For days. Shit, drop files, bro. There's shit I could say about Pori that if I said it, I'm keeping it for a rainy day. Are you ready for the nyamau? Are you ready for the nyamau? Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back again to uNkosazana. Ngiyabonga kakhulu for coming. Thank you very much. Ungakhohlwa ukusubscribe le channel mangaba kakwenza lokho. Subscribe, like i-video, share i-video. Kanti ke ungakhohlwa ukuwabuka njalo ama-advert without ukuwaskipa, okay? So kule video guys ngizodiscussa ke uMacg. Ngizwile ke kukhulunywa ukuthi uMacg ngathi usenkingeni lapha nayo guys sebebuye bayatrenda uMacg nabo Soul. uMacg lapha udabeni lwakhe lukaNkosazana Daughter olwakhe lwaba ngundaba mlonyeni before kwathiwa uye wathi yena ingane kaNkosazana Daughter ayizalwa ke uSir Trill okunguye umuntu ayibonana naye ngaleso sikhathi kodwa ke izalwa ubani uMacg okuthi uMacg basebenza bonke noNkosazana Daughter njengabaculi. So angazi noma mhlambe khona ekuzile uMacg you guys and then bakhuluma ngakho laphana ke on the podcast. Yamfaka enkingeni ke leyo nto you guys because abantu bekhuluma ngokuthi uzazelaphi indaba zokuthi ingane yabizalwa ubani wathi allegedly uzwile kodwa I think he used allegedly ukuchaza ukuthi ngabe ngisho ukuthi ngizwile udaba olunjena ngiluzwe somewhere else. But for me yangidina ukuthi yona udaba olufana lokuthi ingane kaSibani izalwa uSibani like mangabe ubungenaba abantu ababili ngekade bethandana besenza ingane you can never say ukuthi wena kuthwele ingane ayizalwa uSibani izalwa uSibani ube wawungekho lapho ayi guys for lenjo for me ngayithola ukuthi very sensitive ukuthi uMacg angayishare lapha on the Podcastnchill. But anyways you guys
yabazi uMacg benabosolo babuye baxoxe ngezinye izinto esuke nami zingimangaze sometimes. But anyway, you guys, kwaba ngumsindo leyo ndaba. Ngiyacabanga, I do not know if angizange ngenza ama-video kule channel, but I think I did. Leso sikhathi uNkosazana Daughter wayezwa ubuhlungu ukuthi uMacg uthi ingane yakhe kuyona kaSetrill wow, uMacg no Master KG, there's a confusion there a little bit. Ngicishe ngathi Master KG. Master KG, not uMacg, like actually uMacg, Master KG. I'm quite very confused. But anyways, you guys, uNkosazana Daughter izangiyamphatha kahle leyo ndaba leyo of which ngiyabona ke kuleze trend manje since yakwabuye kwathuleka kwangabe nomuntu osho lutho ngaleyo nto, kodwa besisazi ukuthi uNkosazana Daughter izangiyamphatha kahle, right, ngoba wabuye waziphendulela laphana kubo uMacg ngalolo daba lolu mphathanga kahle neze. So odabeni namhlanje sibona ukuthi ngathi usuwisha ke uMacg, you guys, when it comes to that particular story ukuthi wathi yena ke uzwile mangayithola iclip yakho na, you guys, ngizoyifaka mhlambe eqaleni or ekugcineni kaMacg ngenkathi ke ethula ukuthi uzwile ukuthi ingane yabani kwenzakalani. uNkosazana Daughter wayebonana noSetrill kodwa esebenza noMaster KG ngokomculo. So lento yokuthi manje ingane ayizalwa uSetrill izalwa uMaster KG, wow, kwakuningi ke kuleyo ndawo. So odabeni lapha bakhuluma ukuthi uMacg usemsindweni ongamudla izigidi zamarandi, ngoba ngibonile ukuthi uNkosazana Daughter umvulela icala yamsuisha lapha na, you guys, imali amamiliyoni amaningi kabi. Wow, when it comes to that. Sebephinde babaka sematheni abethuli bohlelo kwiPodcastnchill with Macg olusakaza lapha na kwi-YouTube ngemuva kokuthi umculi uNkosazana Daughter efuna ke isinxephezelo sika 13 million rands ngenkulumo ukuthiwa bayenza ethi ingane yakhe encane ngekaMaster KG, hayi uSetrill, njengoba bese ngingakuchazela ke before. So kuba sematheni kwalaba kusukela ke embikweni weSunday World ukuthi ke uNkosazana Daughter ufuna ke isinxephezelo ngenxa yokuthi ke kulolu hlelo kwathiwa waba nobudlelwano noMaster KG isoka lakhe elingumculi uSetrill lingazi, ushuthi ngezinye indlela bebethi she cheated, okay. So kuthiwa bathi uMaster KG nguyena uyise wengane, hayi lo wayibonana naye uSetrill. So uNkosazana Daughter kubike ukuthi ufake lapha amaphepha enkantolo enkulu yaseGoli ngesonto ledlule efuna ke le mali kuMacg noSolphenduka noDuduzile Methula ongumdidiyeli wohlelo. So wow, 13 million la imali engaka. Ngiya-understand indaba ekuswishana, you guys, but 13 million ngathi nayo sithanda kuba mningi, hayi bo, 13 million. Okay, but anyways, ngokwamaphepha ke yasenkantolo uNkosazana Daughter ukhala ngokuthi le nkulumo imbeka njengowesifazana ongathembekile, ongenasisimilo futhi onamanga, ukuphikile ukuthi wayelala noMaster KG, wathi ke le nkulumo ingcolisa ke igama lakhe, of which is true, you guys. Ngiyacabanga ukuthi leyankulumo wahlazeka kakhulu ke usisi. Utheke ungowesifazane nozothile uhlala nesithandwa sakhe esihlonishwa ngoza kwabona semphakathini. Uthe abammeli bakhe bazama ukubhalela uMacg ukuthi baxolise kodwa bamziba, ingakho esefuna ukuthi bahlawuleke. Abantu bebephawula ke ngalolu daba ke enkundleni zokuxhumana. Asibona ukuthi omunye uthe yipi inkantolo lapho uNkosazana Daughter ezokwazi khona ukuqinisekisa ukuthi ulahlekelwe u13 million ngenxa yokuthi uMacg ungcolise igama lakhe. Uthi akehlise umoya ngoba engase athole isixoliso kodwa hayi imali eyela esigidini. Okay, ngomunye obexeka nje 13 million ukuthi hayibo iningi bafethu, nami ngiyibona ukuthi ayingathi is too much. Mhlawumbe ngoba ama-million asiwazi, you guys, so i-million nje yona i-1. So mangabe sekuthiwa 13 million hayi bafethu, for me nje hayi angeke. But angimsola ukuthi abasushi sengiyasho nje kodwa ukuthi imali hawa 13 million. But anyways, you guys, unotha uthe uMacg usenkingeni futhi kumele azame ukuthi balungise ngaphandle kwasenkantolo, bayilungise ngaphandle kwasenkantolo ke lolu daba ngoba alikho ijaji elizomzwela. Wacela ukuthi ahoxise inkulumo kodwa akagcinanga ngokunqaba kodwa wazikhukhumeza. So yabona kuyimi ke bengizothi asixolise nguMacg, bengizoxolisa nje kubuye kudlule futhi nje mangabe kumele ngixolise in public ngikwenze lokho ngixolise kudlule. Lezi izinto guys, just need your mouth nje nengqondo yakho nje, yenza izinto zibe lula nje. Umuntu engathi ngiphazamisile xolisa, I am sorry, nami ngangizwile ngangisho nje ngoba nami ngangizwile. So mangabe futhi afuni nokuxolisa hayi kusho ukuthi kukhona ukukhula kwaziyo phela uMacg. Mangabe nokuxolisa nje akafuni
kusho ukuthi uzithembile ukuthi inkulumo ayisho yiqiniso ngempela hayi angazi bafethu kodwa ke kumele uxolise bafethu awungeke but anyways thank you so much ukuthi ubuke le video uzoshuva lokho comment section ke lona dabe ngiphathile lona ulike usubscribe ushare ke bese siyaphinda sibonana kwenye landelayo bye.